Ikubingelele mbukeli wesiyaviva TV1 lokubingelelayo njengamanje samukela uMavila kancane wakwaNgcobo kanti siyakwamukela ezindabeni zikaSiyaviva TV1 ezinikeza wena ilungelo lokuphawula. Ezihamba phambili zithi inkosi uBruce Mthimkhulu yesizwe samaHlubi ithi intshisekelo yokusiza abantu abahlwempu iyona eyenze yahlangana namanye amakhosi kwasungulwa iqembu elizongenelela ukhetho ngonyaka ozayo. Kanti isiphithiphithi samaqembu silokhu siqhubeke njalo njengoba izwe libheke okhethweni lukazwelonke ngonyaka ozayo. Ukhetho olubhekwe ngabovu wonke amaqembu athembisa izulu nomhlaba kubavoti. Inkosi ithe baphezu kwemizamo yokuba nomcimbi omkhulu enkundleni yezemidlalo eMoses Mabhida eThekwini phakathi kuka-20 kuya ku-27 Januwari ngonyaka ozoqala. Ibiseyithembisa ukuthi kodwa angeke kushaye uFebhuwari uphele kungenzekanga. Iso lezwe lihlolile lathola ukuthi iqembu elishiwo inkosi liyavela ohlwini le-IEC njengeqembu elibhalisile. Inkosi ithe kunesigungu samakhosi esibizwa nge-United House of Monarchy kodwa sona asilona iqembu lezepolitiki kepha kulapho behlangana khona. Inkosi uMthimkhulu ithe i-African Renaissance Unity edume ngelika-Aru isungulwe yabhaliswa ngo-2019 kodwa kwangangeneka kahle okhethweni ngoba isikhathi sase singavumi. Inkosi ithe bafuna nokuthi izwi labaholi bendabuko lizwakale bameleleke kuhulumeni. Inkosi iqhube yathi, mina ngingumuntu osiza abantu kakhulu ngezindlela ezahlukene. Ngifundisa izingane mahhala, nginikela ezinhlelweni ezahlukene. Ngibona kufanele singenele ukhetho ukuze yonke le misebenzi siyenze ngaphansi kweqembu, kusho inkosi. Inkosi ibiseyikhala kakhulu ngenkohlakalo ethe idlalubi yathi kufuneka amakhosi ngoba yiwona asondelene nabantu futhi athembekile ingabuzwa ngokuthi akulona yini elinye lamaqembu angoqhibukakhowe avela ngokhetho kuphela. Inkosi ithi ayinaso isizathu sokwenza lokho. Ibise ithi ngikahle kakhulu kangixakile kangako kodwa ngibona kufanele ngisize abantu ngendlela ethe thuthu. Uma umuntu esho njalo engabe ezibhedela nje, kusho inkosi uBruce Mthimkhulu. Mbukeli uyacelwa ukuba ungakhohlwa ukusubscribe kuSiyaviva TV1 ube seqhulwini lokuthuthukisa lo mabonakude. Sicela ushare ebese uyalike. Kusenjalo umnumzane Julius Malema ongumengameli weqembu lezepolitiki i-EFF uthi bangalinge bazikhohlise bacabange ukuthi i-EFF uma kuhamba bona izophela noma izofa. I-EFF isazobusa futhi isazoba nabo abanye abaholi eFree State. Lokhu kukhulunywe umengameli we-EFF esonga eqhanganisa kulaba athi siyabazi ukuthi bazofudukela eqenjini likamnumzane Ace Magashule esifundazweni iFree State. Zizwele wena uJulius Malema esho ngengila kugcwele mfi amalunga eqembu lakhe. Because I knew when we formed this organization that others are going to fall on the way. And others are going to sell us out on the way. Many others in Free State are on their way out to a party of Ace Magashule and they think we are not aware. They think we are not aware. We are looking at them and we've got replacements for them. When they leave, it will not take more than 24 hours. They will be replaced with immediate effect. The work of the organization will continue in the Free State with or without them because they will never hold our organization at ransom. No one can hold our organization at ransom in Free State. This organization belongs to the people of Free State and not to us as individuals. Ground forces, be ready for anything. For because today we did not come here to come and play games. We came here today to ready ourselves for war. And this war we shall win it in 2024. Udaba esiphetha ngalo izinsolo ezithulwe umculi kaMaskandi waziwa kakhulu ngegama elithi Igcokama Elisa wodumo lengoma eParis ebekulindeleke ukuba ihlukanise unyaka kumsakazo uKhozi FM kepha yawa phansi bu yalala isibili.
Igcokama Elisa Mthandeni SK Manqele uthi yena kulula enze umcimbi noma isizathu sokungawenzi umcimbi ukuthi kunomenenje bomasipala abafuna ukukhothwa ingasese. Igcokama Elisa libe selifunga ligomela ukuthi lona ngeke balinuke. Nanku umbiko lomculi ongundaba mlonyeni esikhathini samanje eqephuza ngamanyala ayichilo athi ayenzeka. Ayifusekani ngempela ke manje. Abhinca wafa azwani namanga. Ayazwana namanga. Awufuna manga. Ayilutho. Impisi impisi iphetha ngempela impisi. Lokho zingibela sithi vota qhawe zivotele qhawe. Awukhiphe noma 50,000 uvote qhawe. Ziyakuhlohla zifuna ungishaya. Ukhankasi. Zifuna ukuthi base ke ivotele bese maqaqwa 10 imselikani. Ifuna ukunemba. Thimsela imbokotho. Izinto emshayo. Ey atete. Oh ithatha ithini. What Tim? Nange thimsela ikani. Hey yasamisa. Khona uthini? Impisi yini ngayenzi event yango phela inkulu ezweni. Isizathu esenza ukuthi ngayenzi event sincane. Yabo lapha ngono MM lapha labantu basayina imali. Yeah. Kuba abantu abadla izinqe zamadoda lapha. Manje kwaba ke nje ndoda kuthiwa ngihlela event umuntu ofana sign lapha ukuze kuphume imali. Event pass. Uthi ayazi nomfana inkinga yakuyodwa. Awudo knows. Yini manje uthini manje Ntoni? Sithi yekuse asibona la emhlanga. Hey mnakela ukopholweni ngiyalazi. Ngeke nisidle sonke emadoda. Mana. Nge i-message kimi waza ku 3:45. Qhaqwa ziphasa event yami. Nisidle sonke abafana. Kusenjalo uKhuzani Mpongose indlamlenze osanda ukuhlukanisa unyaka esiyophinda kowesibili ngengoma ethi umjolo loyo. Uthe uyazithethelela izingane ezigwele zadilika kuye ngenhlamba kodwa ayimniki ukuthula umuntu wesifazane osemdala akholelwa ukuthi unesandla ekugcineni izingane zimbeke amalongo angaka ezidlangalaleni. Indlamlenze ibhale iphindelela ezinkundleni zokuxhumana inxenxa neziphathimandla zezwe kakhulu nala eKZN ukuthi zilusukumele lolu daba. Kuzwakale uKhuzani ebhale kanje ephejini lakhe lika-Facebook. Ngenxusa ubuholi bakwaZulu Natal busukume buthathele lo sisi owenzise izingane ezincane into ebuhlungu kanjena. Anginankinga nokuthuka uma umuntu engangithandi kodwa ukuthi ushuthe izingane zisho yonke inhlamba kuhlukumeza ilungelo lokukhula kwengane ngendlela eqondile. Ngicela abaxhumana nobaba uBhekic Cele izinhlangano ezibhekele ukuvikeleka kwezingane abasukume benze umsebenzi wabo lo sisi kumele aboshwe ngokukhulu ukuphuthuma. Abanolwazi ngalezi zingane ngicela bangithinte. Ngifuna ukulungisa lolu daba ngokusheshsha. Lena ke ibuhlungu kakhulu uma ungumzali, kusho uMpongose. Obenithulela lezi zindaba nguSamkelo Mavela kancane wakwaNgcobo. Lezi zindaba zixhaswe isangoma sesifazane ekudala saqala ukulapha uMakhosi uDulela osebenzela indoda phakathi ngenyanga ebese kuthi ke evikini lokuphela kwenyanga atholakala eDurban Conobia Flats izinsuku ezinhlanu kusukela ngomhla ka1 kuya kumhla ka5 njalo ngokuphela kwenyanga. Muthinte kule namba uthole ukusizakala esimweni sesintu obhekene naso. Isiyaviva TV1 kwethulela umncintiswano wokuwina isamba sika 20,000 wamarandi. Ungabisapholisa amaseko zama inhlanhla njengamanje. Thumela igama elithi Siyaviva ku 31675 noma ikangaki ukuze uzibeke emathubeni amakhulu alomncintiswano. iSMS ibiza u150 kanti ama-SMS amahala awasebenzi. Sicela nibukele ke nemphumela njalo ngolwesihlanu ebusuku ngo8. Mhlawumbe ungase ube ngokhethiweyo kulabo abaseke bavota bese uphiwa isipho. Isiyaviva TV1 ibeka wena phambili.